Iyangibusisa le ngoma bazalwane, amen. Cause ngibheka ukuthi singabantu siyakwazi ukuhlamba inyama ibe clean, amen. Siyakwazi ukuhlanza impahla zibe clean, kodwa sikwazi ukuhlanza umoya, amen bazalwane. Nalo mhlabelelo uthi ngihlanze emoyeni wami, amen bazalwane. That's why lisho nezwi kaNkulunkulu ithi zininzi izikhubekiso kwabakholwayo, kodwa uNkulunkulu uyasikhulula kuko konke, amen bazalwane. Sesithi sithi sesenze ngcono, sizibone ukuthi senze ngcono, kodwa phambi kwaNkulunkulu kutholakala ukuthi kunecala, amen bazalwane. Ingakho kubalekile ukuthi njalo sicela uNkulunkulu ukuthi asihlanze emoyeni wethu, amen bazalwane. Singathi sesihambile kwi-race esikuyo yensindiso, kodwa sitholakale sesilahlwa, amen bazalwane, ngoba sihlanze kakhulu inyama, sanaka kakhulu okubonwayo, sakhohlwa ukuthi nomoya nawo kumele ahlanzwe yigazi likaJesu, amen bazalwane. Ufakazeni nabo ukuthi uNkulunkulu angisize njalo ngibe nentobeko yokuthi ngivume nxandonile, ngifuna ukuhlanzwa nguye ngegazi lakhe ukuze ngibe ngcwele, ngikwazi ukwamkeleka phambi kwakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen bazalwane. Ngizocela ubaba uma